ebusuku ngabo 4 wafika walala ngale ngemuva ngale. Nangithi ngizwa into gogo khona ngiphuma kungiyangapha ngimthola ulele ngapha. Nasiphuma kwesiya ngapha uyavuka utshinga ngale ngamakhelwane. Basho uyokulala. Nange ngimbiza wangibiza umshana lo. Bona ukuthi ayomthatha ngale. Uphuma utshingale. Ngithi kumshana kagijima ayombamba. Wayombamba weza naye. Nafika la ungena ngendlini. Nangena ngendlini ukuze umntwana Mpumi. Uthi baba wazobona la. Nangiza wona ngifika ngihlola la efestireni. Lo mtshana uphuma ngakulo uyabaleka. Utshinga ngekamerweni yakhe. Futhi besebenza ubustutu bengikhukhu ngapha ngekamerweni le. Yakabonzalo. Benze ini? Ubustutu bengikhukhu balalana. Oh, bebenza ubustutu bengikhukhu balalana. Yena nobani? Nomtshana lo. Nomtshana. Okay. Umtshana uyini naye? Uhlonipha uyini yena nabo? Naye umntwana. Umntwana kamza wakhe. Oh, i-cousin. Cousin. Okay. Uneminyaka engaka? Uneminyaka engaka? Uneminyaka engaka? Labanye abantu esikakhumbelana. Nomvula asingana kubonza. Asingana nomvula akakezukuze yini. Sikhuluma Yana. nangoke ngathi usahamulile nokuhamula utshwala. Papa laziphepha. Uneminyaka engaka konje? Langaphutha. Cela uvuse ihloko. Usihloko kakhuluma nawe. Na 15. Na 15 years. Utakiwe. Utakiwe. Bosela utshwala. Hlalela ngani? I'll record ngisho sifuna umuzika yokutrend on Facebook thina. Hlalela ngani? Sala matamet. Uzohlalela. Sondela duze. Why kanti ngisho? Hey. Sondela la. La baba. Suka lapho sisi. Okay, ungubani igama lakho? Thando. Uneminyaka engaka? Again, ngikubuza kokugcina. Na 15. Una 15 years. Ukhuluma njani nathi? Ukhuluma njani nathi? Kenana gore o swantse a kry something. Yana. Tima camera. Idilele yana. Khuluma. Ngithini? Kanti ngibuza. Nithi nginakanye ngina 15. 15 years. Uzela ekhaya udakiwe. Nje uyazibona ukuthi udakiwe na nje. Awa. Awukadakiwe nje. Akitsile. This one, the only part manje ngizile ngikwatisa ngakhona. Afuna ukubetha umntwana lo. Ufuna ukubetha. Angiboni ukuthi bese sikhulume naye. Oh, kenana gore sansa kremo tso. Wa tella. Uyatelela ngisho. Okay, right. Okay, Chama banthole ngekamereni no cousin akho ngisho. Benenza no. Angaboni next. Awukaboni next njani? Kuhle. Sisi. Sanda sakho kal camera khuluma nawo. Benenzani? Angazi. Awazi ukuthi benenzani? Yes. Lamurana kitima camera. Tima camera.